Imbiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Lolu hlelo uletholela ngezilokothe ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku njengenjwayelo ke sisuke sina ukhansela uCyril Xaba ohlelweni masisukume sakhe iTheku sobe sibheka nje ezinye izinto ezenzakalayo ngaphakathi eThekwini. Sikubingelele noNkosi. Asikubingelele sisimroza ngibingelele nosipho nabalaleli boKhozi FM kumasisukume sakhe iTheku. Baba sifisa nje ukubheka noNkosi ukuthi iziphi izinto siphathele zona ikakhulukazi ezithinta inhlelo eniphezukwazo kumanje. Yes, angisho nje sisimroza ukuthi kunochungechunge lemhlangano ye-G20 njengoba iSouth Africa inikeze ithuba lokusingatha ingqungquthela enkulu ezoba ngoNovember kulenyaka. So kuzobe kunomongameli abaqhamuka ke kulamazwe angaphansi kwe-G20 impilo ke imhlangano ke ezoqala manje kulungiselela leyo mhlangano leyo ezoba lapha eThekwini la nje kwi-Durban ICC kunomhlangano ozobe ukhuluma ngalenhlekelele ke esibhekene nayo ye-climate change kuthi lapha emhlanga kunendawo okuthiwa i-Arch Convention kunomunye futhi umhlangano wa-G20 ozobe ukhuluma ngendaba zabasebenzi. Imhlangano kuyilethwa ngqongqosho kwamanje waseBrazil, waseChina, naseFrance, naseGermany, India, Italy, Japan, Korea, Russia, Saudi Arabia, United Kingdom and the I hope the United States will khona. So iwona ke manje azobehlangene kulemhlanganywana esekhona elungiselela lomhlangano omkhulu womongameli ozoba ngoNovember. Sithi abantu baliza mabaphathe kahle ke ivakashi lethu. Nonkosi bese mhlambe kulekelela kangakanani iTheku lelo esengikhuluma nje ngomhlalo wonke waseThekwini. Yesilekelela ngoba kusibeka kwibalazwe sesikhuluma ngokubeka kwebalazwe lomhlaba wonke jikelele ngoba njoba ongqongqoshe bakhona bezobe belapha eNingizimu Afrika kakhulukazi lapha eThekwini ifocus yama television abo nabantu bakhona mabebuka nje bazobe bebuka ngedolobha sikhangisa nangedolobha lethu akwenza ukuthi uma sebefuna indawo zokuvakasha nokungabeleka bangakhohlwa idolobha lethu ngoba i-tourism eletha imnotho emazweni amaningi faka imali yakha amathuba emisebenzi ekhuphula nomnotho nathi besebambelela kulokho. Sikhulumana noNkosi umsanda kuvula umsakazo ukhansela uCyril Xaba okungiyena umphathi noma usodolobha umeya weTheku. noNkosi ngomgqibelo sikubonile uSegeorge Dale eHammersdale uhambisana ke nongqongqoshe ezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu umnumzana uSiboniso Duma awuthi kuyichaza le ndaba ukuthi beniyokwenzani kuleya ndawo. Ishenge uyabona lapha mawungena kule nqanqathela itolo lapha eHammersdale esanda kwakhiwa kunomgaqo omkhulu ohamba lapho uzophumela lapha eCato Ridge. Lo mgaqo lowo wakhahlanyezwa izikhukhula zango-2022 igama lomgaqo P385 baningi ke umphakathi ongikhalela ngalomgaqo ngoba ukuthi abantu babengasakwazi ukuhamba lo mgaqo kwasekudinga ukuthi bajike bambe ngofree bajike bazongena lapha ngezansi and kakhulukazi kwa affect laba abahlala ke koGeorge Gate nakoSankonjo sesitheke nongqongqoshe asulungise lo mgaqo bengiphelezela ungqongqoshe ke eyothula inkontileka ezoqala ukuthi ilungise lo mgaqo khona maduze besamsana noPrasa okangqongqoshe ezokuthutha kazwelonke and akusijabulisa kakhulu ke ukuthi umphakathi owakhelele lo mgaqo uzohlamula and ngokuthi kuzoba khona abantu abazoqashwa abantu abaqashwa abantu bendawo banikezwe nethuba nosontele konkontileka abancane babe neqhaza abalibambayo kule project. Sibonga kakhulu ngaleyo ncazelo ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu uyawajabula ngoba ngiyakhumbula ngisathi ivulwa kwakuyisasasa kakhulukazi kubantu abakheleke yonke nje iHammersdale sesivala nje njengoba kuyinyanga kaApril siyazi ukuthi ke sesibheke kuma Easter iphasika elikhulu 2025 lapho ke abantu ke bethutheleke eThekwini ukuzochitha nje isikhathi nemndeni yabo ngaba yini abantu abangayilindela uma nje befike eThekwini beze ephasikeni. Ya sisimroza
amaKristu ilanga lawo lokuzotha leli le Phasika kuba khona inkonzo eziningi zePhasika kube nendawo futhi izongcwebelela ngoba khona bezongena lapha edolobheni lakithi bezongcwebelela ngoba lapha eThekwini sinolwandle izozonke izinto zokuthi abantu bakwazi ukusijabulisa isitheke abantu baseNingizimu Afrika babamukele abantu bakithi babaphathe kahle amabhishi ethu avuliwe sisebenza ngokuzikhandla ukuthi lawavaliwe oLaguna noVenkelsspruit noDunside nawo agcine evuliwe kodwa masimo iphule ethu wonke asedolobheni avuliwe ukuthi abantu mase behambile enkonzweni ukuthi ngalesikhathi befuna ukungcebeleka beze lapha eThekwini ziningi izinto ezoba khona sibalo Joyous Celebration Easter Weekend kanye nePiano Castle one man concert ngomhla ka-19 April ezinye izinto esishebe ngazo thina njengeThekwini sithi abantu abezeThekwini siyabajabulela ngobuza kwabeThekwini kuletha intuthuko kuletha imali kulephamisa umnotho wezokuvakasha abantu bakithi babaphathe kahle nathi sihlelile idolobha lethu lihlanzekile liclean so bamukela ngezandla zethu ezimhlophe. Sibonga kakhulu Nonkosi ngesikhathi sakho siphinde sihlangane futhi ngokuza uma sithi masisukume sakhe iTheku. Sibonga kakhulu nabalaleli bonke shalom. Lolu hlelo ubulethulela ngezilokothe ezinhle eThekwini Municipality masisukume sakhe iTheku.